أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Icela Allah angivikele kusathane ongathandwa, avikele nawe wena obuke le video le kaMasithandane. Egameni lika Allah umdali wethu sonke, umvelinqangi, umdala weyinsuku, onomusa, onesihawu. Bafowethu, omunye unjingalwazi engeke ngimusho ngegama ebengifunda ngaye kwenye incwadi ethi The Words of Wisdom. One of the philosophers ukhuluma indaba eyisimanga ehambelana nale verse yeQuran le engikhuluma ngayo. Uthi lo njingalwazi ubomqaphela umuntu onqunu ongagqokile kodwa okuthembisa ukukuboleka iyembe lakhe. Angikuphindele. Ubomqaphela umuntu onqunu ongagqokile kodwa okuthembisa ukukuboleka iyembe lakhe. Leli yembe leli lingekho kodwa yena self udinga iyembe, kodwa athembise wena ukuthi uzokuboleka iyembe lakhe elingekho. Bomqaphela umuntu onjalo. So ngivule la iverse yeQuran, Surah Bani Israel, chapter number 17 of the Holy Quran. Subhanallah, iverse 81. Allah uthi wa and futhi qul batshele. Subhanallah, futhi batshele ini jaa al-haqq. Subhanallah, lizofika iqiniso, noma lafika iqiniso, noma lifikile iqiniso. Wazahaqa al-batil, amanga ashabalala, noma amanga azoshabalala. Subhanallah, innal batila kana zahuqa, ngempela amanga ahlala eshabalala. Subhanallah. Uyabona bafowethu, ningangizonda, sibaningi esikhuluma ngalento, angedwa. Nizosizonda, nisinyefule, nisithuke lapha kuma comment, nisifuna ama location, nisisongele, nisizingele, kodwa iqiniso kohlala kuyiqiniso. Amanga azohlala obala ashabalale ngelinye ilanga. Luyeza luyanyelela, lukhulu luyeza luyanyelela, luza kancane kodwa lukhulu. Bengilalela inkulumo kababa umsholozi, ubaba uJacob, ubaba umhlonishwa uGedleyihlekisa Zuma, ekhuluma ngokuthi lento le yokuxosha kwabantu bokufika ayamkelekile, ayivumelekile. Lento yokuxosha abantu bokufika ayamkelekile, ayivumelekile, ngoba nabo lesikhathi besekubhaceni, lesikhathi bedingisiwe, bebalekile la kulelizwe leli, babebalekele emazweni alabantu laba. Thina namhlanje esesibabonga ngokuthi sibaxoshe ngoba nabo beneyinkinga emazweni abo. Inkinga futhi ezibangwa abaholi bethu, ngeke sikufihle lokho. Inkinga zalamazwe lawo zibangwa abaholi bethu. Abaholi bethu banamamayini eZimbabwe, banamamayini eMozambique, banamamayini koMalawi. Abaholi bethu, bafowethu,
luyeza luyanyelela. Inkulu into ezayo la kulelizwe lakithi uma ngabe lento le eqalwe yilaba fowethu labengeke ngisababiza ngamagama, bayaziwa baduma iSouth Africa yonke. Uma lento leyo ingastophi, uma lento leyo ingamiswa, luyeza luyanyelela. Asisho ukuthi abantu bokufika la eSouth Africa bonke benza kahle. Asisho ukuthi futhi bonke abenzi kahle. Bakhona vela abagangayo siyazi. Subhanallah. Iliphi izwe elinganabo abantu abagangayo? Ngisaphinda futhi ngiyabuza. Kungani ama-foreigner noma abantu bokufika kube abantu abamnyama kuphela? Ngisalibuza namanje lelo. Namba belungu eCape Town, amaJuda, ama-Israyeli athatha indawo lapha eCape Town. Niyakwazi lokho, niya nini ukuyobaxosha ngoba bangene lapha ngokungemthetho, kodwa bathatha indawo eSouth Africa. AmaJuda niyabasaba bona ngoba bemhlophe. Kunamashayina la eSouth Africa angene la ngokungemthetho. Angaze ngibone kuthiwa nawo amashayina kuthiwa ayaxoshwa ayahamba. Kunamabhunu la angene ngokungemthetho. Kunamandiya la angene ngokungemthetho. Kunabantu baseMalaysia, kunabantu bako-Australia, kunabantu bako-Brazil, kunabantu bako-Bulgaria, bako-Ukraine. Abangabona abala ngokungemthetho, bona baxoshwa nini? Kungani abantu bokufika kube abantu bakithi abamnyama kuphela? Angisho ukuthi abagangi, ningangizwa kabi. Yiko ngithi ayinabo ubulungiswa lento le eyenziwayo kulelizwe leli lakithi sakhile. Sengivala wena ohamba le mashi le, ngifuna ungizwise, uzwe, ungilalelisise. Wena ohamba le mashi le, imashi mayisiphelile, mawungena kwakho endlini angeke umbone ubaba Ndabandaba, angeke umbone ubaba Ungizwe Mchunu, angeke umbone uJacinta, angeke umbone uKhumalo, angeke umbone uFele Mtwini, kodwa uzohlangana nesigubhu samanzi efrijini. Ayinalutho ifriji ngoba umuntu kade umsebenzela enza ukuthi abantwana bakho balale bedlile. Wena uthi akahambe eSouth Africa, wavala isitoro sakhe. Sengivala. Zivaliwe itoro eKZN, sibonile zivala itoro eKZN. Sengivala. Uthi umbuzo wami, labantu ade besebenza kulezi itoro ezivaliwe eKZN sebesebenza phi? Angiphinde, labantu ade besebenza kulezi itoro ezivaliwe eKZN sebesebenza phi? Sebewutholile yini umsebenzi? Zidlani izingane zabo? Angiphinde. Labo driver laba, abadriver lama-taxi la alapha edrobheni, abadipende kulabantu laba bokufika ukuthi bagibele ama-taxi abo, zidlani izingane zabo? Labo taxi owner, aba-owner la ama-taxi laya, njengoba inyanga nje iphelile, babhadala ngani itolemende zey'moto zabo? Ngoba phela imali ayisangeni. Nina abantu ade befaka leyo mali leyo benza ukuthi labo taxi osomatekisi badle, nibaxoshile. Benza ukuthi labo driver abadriver le moto nibaxoshile. Thina sisuka la emalokishini siye edrobheni siyothenga impahla kulabantu laba bokufika ba-own itoro. Asisaye edrobheni ngoba abantu esisitoka kubo nina nithe abahambe, and bahambe nezinto zabo. Kusho nina ngathi ngeke niyithathe into zabo, bazohamba nazo. Thina sizoyofunana edrobheni ngoba into athi ngisedrobheni usuyisusile wena. Abantu abami badlani la endlini? Bafowethu, ake niyibhekisise lento. Alikho izwe elizimele. Uthi uMabri esayilalela, umuntu ngabantu. Ungambulali ngoba kusasa uzomdinga.
lento eseniyiqalile la kulelizwe leli izonixaka kusasa. Ngizwile kuthiwa bekunqamla juqu we-30 nanka amehle kakumbombo ziyezi 30 kodwa mina engikubonayo ububha nendlala negazi elizochitheka kulelizwe leli lakithi, igazi labantu abangenacala. Nayi into enginenkinga nayo, ngiyakuphindela futhi mawungena endlini kwakho uyohlangana nebhakede lempuphu noma nebhini yempuphu noshukela nerice empty, angeke umbone ungizwe, angeke umbone uphakela umthakathi, angeke umbone uJacinta, angeke umbone ufele emntwini, angeke umbone uKhumalo. Ezabi izindlu ziyachichima ukudla, kugcwele amafriji, amakhabethe agcwele amagrosa, babephiwa imoto phambi kwakho ubhekile, wena unani? Hamba uye emashini ubuye ntambama umfazi akutshela ukuthi silambile, abantwana bakukhalele bakutshela ukuthi silambile, umuntu ade efaka isinkwa endlini uthe wena kahambe. Ngiyabonga ningithukeke ngoba vele iqinisa nilifuni bantu base South Africa, ningithuke ninginyefule ningisabise ningifuna ama location ningizingele kulungile, kodwa okusalayo deep down enhlizweni zenu niyazi ukuthi thina nabanye abafowethu esizama ukunixwayisa sinixwayisa ngeqiniso. Sengathi umdala angazivula amehlo asivule ingqondo, iqiniso lifikile amanga azohlala eshabalala, ayikho lento eniyenzayo izonixaka ekugcineni. Niletha indlala eSouth Africa, niletha ububha, niletha ukuchitheka kwegazi. Luyeza liyanyelela, lukhulu luyeza liyanyelela. Isala kutshelwa sibona ngomopho. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.